Ngociko woza indaba zobuciko never love again. Sondela eduze kwami. Ngibile sothandweni lendlela yothando ngihambile. Balishumayelile kimi leli ivangeli seliphenduka umbulali mangalibona ngalibulala. Kubhlungu kuba sothandweni. Inhliziyo ihamba ingenamanxeba kepha seyibuyisa imanxeba seyikhala seyilila seyithi yabona la kuhlala khona uthando kumanxeba. Ngoba inhliziyo yami yahamba yathanda kepha seyibuya namhlanje nezilonto ezingapheli. Nenhlungu ezingapheli kanti neqeda nhlubukazi sitholwa ndawo. Imizwa yami yahamba isebenza kepha seyibuya namhlanje ayisasebenzi. Mina ngimnikile uthando wazekela yena, ngamnika isikhathi wazichithela yena, ngamnika inhliziyo wayiphula yena. Mina mangithi never love again ngicela ngangibeka icala ngoba inhliziyo yami seyiphukile, imizwa yami seyihlukumezekile. Undlovukazi maxasivu senamile no.